Ingane zakwethu, sizwe sikaMthaniya, sizwe simnyama. Uyabona njengoba ngikhuluma kanje, angiyikhulumeli mina, kodwa bafowethu ngikhulumela uMzansi Afrika wonke uma ngingakhulumeli i-Afrika yonkana. Ake simeni ngey'nhlamba bafowethu. Inhlamba iyinkinga ingane zakwethu. Bafowethu, mina ngabona umuntu ekhipha isibhamu edubula umuntu ukuthi uthe masendakhe. Ethuka yena ngqo. Wakhipha isibhamu wamdubula, akekho lowo muntu loyo sihamba phekwakhe. Ethuke yena ngqo. Kangakanani-ke bafowethu umuntu esefaka umzali, esethuka umuntu ngeli ngaphansi lomzali wakhe. Uma kubuhlungu umuntu nje ethuka yena ngqo ngento vele azaziyo ukuthi unayo. Bafowethu ngikhulumela iSouth Africa yonke. Ngikhulumela uMzansi Afrika wonke uma ngabe ngingakhulumeli yonke inhlobo yomuntu la kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana esihlangene ngayo. Ngiyacela ingane zakwethu, ngiyaguqa ngamadolo. Bafowethu la ey'nkundleni zokuxhumana ngisaphinda futhi. Kunobaba bemizi, kunomama bemizi, kunabakhwenyana, kunabakoti, kuno-anti, kunomalume, kunomalumekazi, kuney'ngane. Ake sizameni bafowethu ukuthi siliqoqe ulimi. Ngitshele nje, njengoba ngimdala ngingaka, ngiyohlanganisa 60 eminyaka. Njengoba nengibona nje ngimuhle kanje, engathi ngiyibhungula izolo. Amazinyo la eningithuka ngawo, qhubekani bafowethu. Awakhishwanga ukuwa. Aphuma ngibhekene ney'nsizwa. Aphuma-ke lamazinyo la, awasanga akhishwe ukuwa. Ngiyinsizwa nje ngiphelele, njengoba ningibona nje ngicwebezela ngimuhle nginje. Ngikhulumela-ke bafowethu iSouth Africa yonke. Ngithi lamazinyo la eniwabonayo njengoba ningibiza ngey'ngovolo nithi agqagqene engathi ngadla umhudo oshisayo. Kulungile bafowethu, kodwa awakhishwanga ukuwa. Akhishwa ngibhekene ney'nsizwa. Zifuna ukuthatha imali yakoShando, zifuna ukuthatha amafoni akoShando. Ngalukhasha bafowethu, ngalukhasha impela. Ngahlala iy'thonto impela phezu kwabo, kwaze kwanqamuka iy'mbambo kwaba nje akuphukanga amazinyo kuphela, ney'mbambo zaphuka. Eziwu-9 iy'mbambo zaphuka phoqo. Kodwa nje ngathi imali yasemambatheni lutho. Amafoni asemambatheni lutho. I-school bag naso lesi engangisiphethe sasiphethe i-laptop. Ngalukhasha ngathi lutho. Sengisho ukuthi-ke ingane zakwethu, omunye umuntu mawumbiza ngesici sakhe kubuhlungu, njengoba ningibiza ngaso nje isici sami lesamazinyo alimala. Khona abantu abangathandi, ngisaphinda futhi. Mina nginankinga, kodwa khona abantu abangithandayo abangathandi. Ngakho-ke bafowethu ngisaphinda futhi. Ngithi lo muntu lo omthukayo ungamazi. Buya nganeno ngane yakwethu, ngoba awumazi naye akakwazi. Awubazi abantu aphila nabo, awubazi abantu abamthandayo, awubazi abantu okuzwelayo kubo uma ngabe wena umxhapha ngaleyo nhlamba leyo wena omxhapha ngayo. Ngisaphinda futhi. Lo muntu yena angangabi nendaba nokumthuka kwakho ngoba vele inhlamba ayinamatheli, kodwa labo asondelene nabo emndenini wakhe, ey'nganeni zakhe. Ngoba bafowethu nithuka nize nithuke ngisho obaba abadala, nithuka nize nithuke ngisho omama abadala, nithuka ogogo, nithuka izalukazi. Kuthini kulo mzukulu wena uthuka ugogo wakhe noma uthuka umkhulu wakhe? Kuthini kulo mfowethu noma kulo sisi wena uthuka uma wakhe noma uthuka ubaba wakhe? Kuthini kumfowethu wena umbiza ngokuthi kadadewabo noma umbiza ngokuthi ka-anti wakhe? Ake sicabangeni bafowethu leyo nto leyo. Ngiyacela ingane zakwethu, ake sehleleni ngezandla sizame ukuqoqa ulimi. Siyeke ukuthuka abantu esingabazi, ngoba awubazi abantu aphila nabo, awubazi abantu abamthandayo.
isiZulu sithi unyawo alunampomulo. Ungathuka umuntu manje njoba kuJanuwari ayohlangana nawe ngoDisemba bese kuvela inkinga. Ngiyabonga ingane zakwethu, ngiyacela, ngiyanconcoza ngithi yobe bafowethu asehleleni ngezansi. Ngiyaphaphatha, ngiyaguqa ngamadolo sizwe simnyama. Sekwanele manje. Ake sizameni ukuthi nathi thina esithukwayo sitshele nje ukuthi hayi inhlamba ayinamatheli. Nawe wena othukayo awukezama ukuthi uliqoqe ulimi lwakho. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.